Sanibonani emakhaya noma ikuphi la enibukela khona uhlelo lethu sekwanele under Ndubane Media. Okhulumayo uAndiswa Dlamini. Namhlanje sibhalelwe ubhuti wethu uSibonelo Zikode mayelana nesenzo sakhe asesimkhathazile nayisolayo futhi ngaso. Indaba yakhe ifundeka kanje. Ngiyanibingelela ohlelweni sekwanele kwindubane Media. Udaba lwami lumi kanje. Ngiqambele umuntu engithandana naye amanga ukuthi ngaba sengozini yemoto, so ngilinde izimali zarafu. So sekuphele u2 years ngilokho ngiqamba amanga ngithi izophuma. Inkinga bathi abameli abagculisekile ngemali evelayo okungu 1.7 million, bona they need 7.5 million. So ever since engenzela yonke into aze aboleke nezimali zabantu ngenxa yami ukuze ngizokwazi ukuyophuza namajita, ngigqoke, ekhokhe irent nokudla. Uyena okubhekelelayo. So isiyangixaka mina manje lento ngoba nezikweletu sezifikile naku 30,000. Into ebhlungu mina nginomuntu engithandana naye. Kuye bengihleli ngoba engisiza ngezidingo zami. Sengifuna ukuphuma kulento alithole iqiniso. Akukho rough la mina engulindile. So ngithole nanomsebenzi ngizokwazi ukuzinaka. Ngiyacela ningenelele baphathi. Ngiyabonga. But uSibonelo. Yebo. Nangu-ke uSisinokuthula sacela bandla umchazele kabanzi ngale ncwadi osibhalele yona. Ngiyabonga ithuba. Nokuthula ngiqale ngixolise kuwena ngokuthi ngikuzume ngiqhamuka senizokuletha phambi kwamakhamera nje okuyinto engakuthandi. Konke lokho sokuzwe ngosisi kuyiqiniso nami into benginesifiso sokuthi ngikwazise yona kodwa bengakhoni ngoba ulo muntu okukhona ongatsheleki izinto kalula. Ongatsheleki. Yebo. Awufuni ukutsheleka hlezi nami kwasengizama ngithi ngiyakubonisa but ulo muntu ongaboniseki ovele enza izinto ngendlela yakhe. Indlela yami nje ethini vele ungasungichazela. Akuyona into engayichaza leyo manje ngoba ngagcina sithatha nesikhathi eside ukuthi kuzomela ungichazele phela ngithi wena ongilethela. yebo lethe Wena yimi. ongilethela. Njengoba ngisho Ngifuna ukuzwa. Nokuthula mangikutshela into eshoyo yimina wena awuyenzi. Angiyenzi. Ngaso sonke isikhathi awuyenzi ufuna ukwenza into ukuyenza ngendlela yakho. Kusukela ufike empilweni yami. Sibonelo. Ngicela umchazele usisi ukuthi uhlukana naye ngenxa yokuthi isikweletu sesisiningi kakhulu noma ingoba sekukhona omusha omtholile noma ingoba umshela ukuthi usuthole umsebenzi. Cha, ngimshela ngoba nakho sengithola umsebenzi noma isikweletu esisikhulu. Efika nje kuyena kimi ake ngisho kanjalo. Ngamtshela ukuthi ukhona umuntu enginaye naye wathi ukhona umuntu. Wangitshela. Ngakutshela. Wangitshela nini? Hawu ufika nje empilweni yami ngakutshela ngicabanga sasesinesonto mangingaphosisi. Wathi niyathandana. Ngakutshela ukuthi ukhona umuntu engiphilisana naye wathi wena singakunaki lokho ngoba nawe ukhona umuntu wakho. Mina ngazi lokho sengithi ngikutsheleke manje ngoba ngiyabona ukuthi into yethu isiyenye indlela. Ngithi Cela ukubuza ke mina ukuthi ubekuphi sonke lesikhathi lo muntu? Ubekhona. Ukuthi ubenge. Sho ukuthi ubekuphi? Naye usisi lo ubeyazi ukuthi bekhona uNokuthula. Cha, akazi. Ubekubona nje usumuhle ngoba phela wena angithi ubungasebenzi. Ukwenzela zonke izinto Nokuthula. Ubekubona nje usumuhle usuza kuyi. Angazi sisi ngaphendula kanjani lo mbuzo kodwa indlela osuyibeke ngayo ayikho into. Usisi lo omunye ubazi ukuthi ngumuntu otohozayo. Ngene bazi kanjalo ukuthi ngiyasebenza khona la. Naye ubumqambela amanga ukuthi uyasebenza. Bengalula phela ukuthi umuntu uqhamusa uveza omunye ube wamthembisile. Mina ubukhetha ukungiqambela amanga. Bengakuqambela amanga mina bengazi ukuthi mina nawe siyadlala. Siyadlala. Macashelana. Nidlala u2 years. Nidlala u2 years. Yini esidlalayo? Manje bezidlala umacashelana. Lo mhlaba esiphila kona kumele uwazi izinto ekanje ezenzeka. Mina nginaye umuntu enginaye. Then ngiyakubona ke nawe usu serious ihlelo ngithengela izinto eziright nawe ngeke ubalekele into kanjalo. Njengamanje sengiyasebenza. Ngijwayela serious. Ngikujwayele kabi. Ungiyangisanganela. Sonke lesikhathi lo muntu lo okhuluma ngaye osungitshela ngaye namhlanje. Ubekuphi sonke lesikhathi lesi?
ngenza zonke izinto ey'ngaka ngize ngihamba kuyomashonisa ube kuphi sonke lesikhathi Nokuthula komashonisa ngangikhuza ngithi musa uya komashonisa kodwa wena uwenze ngendlela yakho lento edala ukuthi ngize uma ungikhuza ubuyisebenziselani ubuyisebenziselani imali ngoba Isimo. phela bekumele ungayisebenzisi uma ukuthi ubungathandi cha nawe uboleka imali. dadewethu ngeke unqabe into usubekelwe phansi silungise lelo phutha ngeke unqabe into esiphansi Eyi khona imisi ikhona kodwa nawe Nokuthula ngingakuphula ulimi ungawusole lutho nje wena kuthi uyeza umuntu kunecala nje aligqiqayo akakutshengisi maphepha akhombisayo ukuthi uphume ebamelini awuhambi ngisho nayo kuyobona abameli bezithini ngempela kuwe sisi. into abangitshela yona mina bebuya sengitshela kwenzakala u1 no2 kwenzakale kanjena ngimkholwa ngimthemba ilokho nje akukho Inkinga yakho ukuthi yaba sekuthi uyathemba kakhulu. yes ngithemba kakhulu Bhuti wami wenza njani ngoba phela uthi wena awusamfuni manje uyamshiya wena nefiance yakho u30,000 uthi akawukhokhe kanjani? hayi angiboni ukuthi kahle kahle ezimali ungijwayela kabi uyangisanganela nje yonke lento ngiyaxolisa uyangisanganela ungazongitshela ukuthi uyaxolisa la uyangisanganela uqala ungilethe la ungazi ukuthi ungilethele la uzongitshela ukuthi kumele kuhlukane ngibizele isehlukaniswa Uyakuvuma Nokuthula ukuthi angikuvumi mina uyahlukana? kancane ngikuvuma ukhona umuntu enginaye Ukhona Akavumi wenza umuntu. njalo sibona la akavumi phela ukuthi nihlukane manje. Ukusho Ukhona- ukuthi uzobenza njani? ukhona mina umuntu enginaye ubekuphi engangisho kusukela ukuthi nini ngoba nakho ngiyoshada usuthola naye. umsebenzi ubekuphi sonke lesikhathi lo muntu onayo lo muntu lo lokhu ungitshela ngaye nje manje ubekuphi sonke lesikhathi ubekuphi ube khona ukuthi Iy'mali ziyabolekwa la. ubekhona enzani ubenzani wahamba ngomsebenzi hamba ngasala mina ekwenzelani yini abekwenzela yona ngoba yikho into abekwenzela yona hayi ngezwe ayikho vele into abengenzela kodwa umuntu if usamthanda kusokunjalo sokusamthanda uthando aluyi ngezinto eziningi njengoba Aluyi ngezinto nawe ngangikutshela ukuthi uthanda aluyi ngemali but still uyiboleka imali ngikutshela ukuthi uthanda luyingeni imali kodwa ungitshela ukuthi siyadlala mina nawe siyadlala usho njalo futhi manje mina ngangazi phela ukuthi uzoba serious ngangazi wena wawuthini mina Uthi ubasho phela ubhuti ukuthi niyadlala. yes akashonge eqaleni ukuthi siyadlala ungitshela manje ukuthi siyadlala awushonge athana eqaleni usakhumbula hayi ungathi uthi angikhumbuli ngamtshela Ungathi uthi nje ukuthi angikhumbuli. nginaye umuntu enginaye wathi naye unowakhe ngathi mina azilimeze etsheni ngoba siyadlala usho ukuthi iminyaka emingaka usuzokhuluma manje yonke leyo nto leyo nakhona Iminyaka sekwenzakala sungazi into ukuthi ey'ngaka. iminyaka emingaka ngeminyaka emibili Mkhulu Sekwenzakala lo into mnyaka ey'ngaka. ngabe uye phambili ngale minyaka emibili mkhulu kabi ngabe useshade ngisho nokushada kule minyaka emibili. Ungayithathi nje ngento encane ngoba uthi ngeminyaka emibili nje sengathi siyadlala. mina kodwa ngibona kuyiminyaka emincane ngoba awuyiboni umehluko lokho isikhathi esingaka usungimoshele sona akaze ngisimoshe isikhathi sakho mina. usimoshile Ngisimoshe isikhathi sami kanjani awuboni ukuthi usimoshile lesi isikhathi sakho sami. kobuyimoshela sona uhleli usemathaveni sona uthini ngaso bungaboni ngaso? lapho ukuthi isikhathi sakho siyamosheka shuthi mina Benihamba Ma nobabili uzongitshela emathaveni. namhlanje lokho ma uzongitshela namhlanje bungangitsheli ngani sonke lesikhathi bungangitsheli ngani sonke lesikhathi nyobe sengishilo dadewethu umuntu ongatsheleki umuntu ongatsheleki Hayi. hlahle ungijwayela kabi ngaya uyangisanganela hlahle Shuthi nje eyokuhlukana awuyizwa. angizwa ngingeni futhi ngingeni ma ngenze njani ke Uyahlala. mina ngoba sengi-right nawe nangumuntu okumele ngiyovela kubo sengi-right Yo. Unokuthula nje cho awusamfuni. yobe Uyovela ngichazile kulo munye usisi. mina bengazi ukuthi macashelana i-take away uyathatha udlulu ha Hawu Nokuthula oh take away. You take away for 2 years Nokuthula. cha phela Kodwa nawe oh khona umuntu osondla indoda nje esikhathini samanje. Osondla nje indoda esikhathini samanje. bengicelile Kodwa ukuthi- bathi aliboni oh uthando. uma umuntu umthanda ungenza noma yini ungenza noma yini umsupport ngayo yonke into ayidingayo ngaso sonke isikhathi mina bengakwazi lokho ukuthi yena ucabangani yena owazi ukuthi ucabangani nomqondo wakhe Hey bhuti usibonelo esingakusiza ngakho
esingafika nje ngakho isixazululo siyisekwanele ukuthi bandla ukhokhise usisi imali. Akukho okunye lokhu ezokuhlukana hayi impela ngoba usisi Nokuthula uthi akazingeni. Angazi ukuthi impela sizoqhuba kanjani. Ileso isixazululo nefuthi esizokwenza sho ukuthi siyalandelela njengeqembu lesekwanele ukuthi niyakhokhisana le mali ebese niyabona ukuthi niyahlukana noma nenza njani. Ukuxolisisa ngokungena emlomeni. Udaba bengize ngalo ukuthi ngizokwazisa usisi ukuthi ngeke ngisakwazi ukuqhubeka naye. Ngiyacabanga ukuthi ezimali singayikhuluma naye ngasese. Akakufuni nje lokho okuhlukana. Akakuzwa. Yes, kodwa kuzokwenzeka. Iyona into kumele sixazulule ezimali. Ayikho into ezokwenzeka. Kusasho wena. Awusangazi ngoba nakusekusho wena. Nokuthula usangazi. Ezimali sizoyikhuluma ngasese. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa lokho kokuhlukana ngeke kuze kwenzeke. Kumele phela ukuthi kwenzeke. Mekwenze njani kusukela nini? Kumele wenze nawe uyazi ekhaya bakudingi ngoba naku umuntu ophuza kakhulu nangu umuntu enginaye okumele ngiyovela kuwo. Kuyaphoqa ukuthi kumele sigcine siqhelelene. Kahle shuthi la kumina ukuyimoshela isikhathi. Babukeli emakhaya njengeqembu lesekwanele esingabasiza ngakho ukuthi bekhokhisane imali. Sesiwenzile umsebenzi wethu. Ubhuti uSibonelo uselibekile lakhe isayidi nosisi Nokuthula washo wathi akayizwa. Iyaphela eyethu indaba. Please like and subscribe. Siyabonga.